Sanibonani guys, nganamukela ku vlog yami namhlanje asebenza emsebenzini. Ave kumnandi guys ukusebenza nani. Aningitshela lapha ku-comment section ukuthi nina lezi imoto niyibiza ngani. Asinazo lezi imoto e-KZN bandla. Ayikho yesele ngi-enjoy njengale Afro guys, bukani ngathi inwele zami. So mangabuze esaluni ungena kuleli side leli, then uhambe uyongena kule lift. Ngiphatha ikhoma eziwu-2 cause esinye sine laptop, esinye esobuntombazane. Ngihambe ngiyofaka lunch yami efrijini bese ngiyaqala ukusebenza. Isikhathi esiningi mangifika emsebenzini ngifike ngiprocess ama-order bese ngiqedela ama-booking ngisuke soba nawo evikini. Ngiphendule nama-messages. So ngiqedeke bese ngiphekha ama-order. I-order lesibili leli eliya e-KZN. Lelo kuqala ngilishisa cause belifana naleli lesibili. Then ngiphekhe leli lesithathu. Iclient leli kade li-order iphondo leli 12 inch lasela order nama bundles, so ngamfakela konke kwisikhwama esodwa. Iphondo ngiliphekha ngingalikamile kakhulu ukuze mangabe usuligqoka uzolikama wena bese leya volume leya iyaphuma. Cha shame ublack ngiyawuthanda, so mina guys ngiluke u8 inch we ngihambe ke ngiyothelela iclient lanqobile ijuice. Ngimbuzile ukuthi uthanda ijuice noma uthanda itiye, wathi uthanda ijuice. Then ngihambe ke ngiyomsiza ukuthi aqedele iclient lakhe ngimehlisele bese ngimkhela ne-hairpiece. Iclient lakhe ke belilele so la bese livukile and ubese ezoqeda unqobile. And then kufike neclient lampatho, then nami sengiprepare hairpiece for iclient la. Ayikho into engithanda njengesiphuzo esishisayo nkosi yami bese ngihamba ngizenzela cappuccino. Yabo la ngisuke sengibona ukuthi impilo yami sizoshintsha futhi sengizoba umuntu wesifazane ongcono. Unqobile bese ejabulela ukuthi yena useqedile for the day, then nami ngenze iclient lami nompatho ebenzelayo. Kule straight back simixe okhala about 2, ukhala 1 nokhala 30. Leli client guys umngani kaSiphokazi. uSiphokazi waqala ukuqhina kimi ngisaqhinelana eJewel City. Cabangani sezewaletha ngisho umngani wakhe. And ave ewaletha ama-client uSiphokazi guys, yo ngiyamthanda shame. La bese siqedile ukusebenza umpatho nonqobile sebehambile. Kwafika ubhuti wami ke wazongisiza ukuthi ngikline before sihambe siye endlini. Ave ngi-enjoy guys ukuthi ngikline sengisele ngedwa salon cause ngisuke sengiklina kahle ngingajaheli lutho. Apparently siyafana nobhuti wami mina ngikubona. Thank you for watching. Bye. Ngizomana ku vlog elandelayo.